Akasalali nawe. Cha lutho nje ulala nalesilwane inyoka yakhe leyayithola kule nyanga kuthiwa ubhodla umlilo. Hayi usungazokhipha impihlo zami la emakhamera kumakhamera pho. Uyambona ke mina ngithi ngicela usizo Sungifakela amakhamera ngibamba ntoda. Yebo yehlisa umoya mntomdala yehlisa umntomdala. Manje ungazongikhipha kumakhamera. baba. Ngamtshela ukuthi uzolala naso lesithwalo. Uzolala nayo lenyoka ngamchazisela. Manje Akusekho ukubuyela emuva manje baso. angeke salala nomfazi wakhe mkhulu. Ngisemsebenzini la. Ngiyenkulu khona Ngingadlali ngekhono lami, ngingadlali ngento enginikezwe abantu abadala. Mazuma. Mkhulu ngiyakho. Khulumisana nendoda yakho. Nganitshena ukuthi lento once wayithatha uyithathile. Mkhulu ayikho into ebuyele emuva. Mkhulu Molweni manje sibulisela lapho kuni nonke emakhaya lami igama ndingu LAVAWS pronounce lover sinkumkane abandaziyo bandibiza ngoMr Nzokulayitha Mshenambi. Well bafethu, thank you so much for all tuning in into Jozi Bioscope nokuthi anilibali ukuthi nisi-emailele lapho ku-email yethu which is jozibioscope.co.za nokuthi bafethu niyasifollowisha ey'nkundleni zokuxhumana. We are Jozi Bioscope all across social media. Mangabe unenkinga mfethu usibhalele, so make sure ukuthi thina sishaya imoto sizofika ekasi lakho mfethu sikuncede. Well namhlanje mfethu ngibhalelwe yifamily la yakwaZuma but Mr Lovers mfethu sinenkinga ekhona. Inkinga sifuna nje ukuthi uzosicala uzulilela yona andizuba mde kakhulu because as I'm standing right now ndime nomama uZuma. Mama kunjani? Ngiyaphila baba kunjani? Ngiyaphila nami umuntu omdala. Bengisacela nje uxelela ama viewers wethu ukuthi igama lakho ubani and why usibhalele namhlanje la ekhaya. NgumaZuma. Ushade ubaba uZuma. Nginenkinga nendoda yami. uZuma nje angisamazi. Yinkinga enginayo ke le. Akasalali nawe. Cha lutho nje ulala nalesilwane inyoka yakhe leyayithola kule nyanga kuthiwa ubhodla umlilo. Hayibo. So umuntu omdala ngicela uku-understand ngenzela ukuthi nama viewers wethu eJozi Bioscope understand kahle. Ubaba uZuma makathwala bese nichadile bese nivana vele. Sesishadile baba. Wangitshela kodwa ngangayizwisisa le ndaba. Hayi ngiyabona into iyakhula noma ngabe ngangakhela anginike imali kodwa ngifuna yena. Nasi isilwane sibhokile ke manje. So akazange wakuchazela umuntu omdala ukuthi ekuthwaleni kwakhe because ngiyazi ukuthi I believe ukuthi emthwalweni kuhleli kunemigomo nemibandela kuthiwa mawungabe kunento uthwele kunento kumele usacrifice ngayo at some point. Indiva baba umshaya indiva unenyoka. So akazange wakuxelela wena. Uyibuyisela uthi akakwazi ukuyibuyisela. Mangithi ngimsize sambe siyobhalela nina noma sekule nyanga ngimsize akafuni. Okay umuntu omdala ngithi ngizama uku-understanda kahle ukuthi wena bewungazi na ukuthi uthwele ngenyoka and inyoka le izodemand ukuthi elale naye mawumshada ngoba uthi wena bewazi ukuthi ungitshele sesishadile bengingakazi angakangishadi uthwale sesishadile ke kusho ukuthi. Oh so senami niyezi mhlambe nizwana wena nobaba uZuma. Sina 8 years. 8 years. Lento zomthwalo ukutshele maybe masenahami nabo ma 4 years emshadweni. Uke wazama umuntu omdala ukuthi ngoba sekukutshelile nawe wabona ukuthi lento lena kusiyinto eright and ayiphathi kakuhle. Uyangondla nezingane ungakhela umuzi ukuthi nje nami ngiyalamba ngomuntu wesimama. And nami siyangihlula manje. So kule 4 years before ekuxalele beninga heavy nakhona for the past 4 years. Besilala ngoba sinazo izingane. O benilala. Lento ichintshe nini manje mama ukuthi niyeke ukula ngicela ungangibaleki ungathi uyabaleka. Ichintshe nini lento leni ukuthi? Lento ngiphethe ibhlungu baba. Sengithi ichintshe nini umuntu omdala ngithi ngenzela ukuthi nama viewers wethu eJozi Bioscope understand kahle. Ngiyaze kahle ngabo 4 years nakhona sengiyigubha kubaba ukuthi hayibo kwangathi sekuphela unyaka sithintane ngisho nje ukuthi bo ma 3 years unyaka lo wesi4 beka singasangithinti lapho ke sesicala ukuxabana ke ngitshela. Oh wakutshela ukuthi no manje engikha nje phezulu. Wakutshela ukuthi mama ngithwele and umthwalo wami ngiyithathaphi ngathi hawu uzamile mhlambe umuntu omdala ukuthi ubize ifamily yakhe nihlale phansi nikhulume njengabantu umuntu wakho umthanda indoda yakho nishadile uyavala kodwa manje hambe kusixake na umuzi uyasixaka nje. So uxake ke beside ukuthi akakuniki inkonzo ekameleni sokukuningi nje le nyoka ifuna iattention yakhe. Seyifuna iattention yakhe. Angithi bosichazele masifika sathi ngase ngithumela uMr Jones ukuthi Mr Jones ehambe eyomlanda lapha eshop kule address osinikeze yona. So ngiyathemba ukuthi ubuza kona kuningi kakhulu kumele uye ngizomela ukuthi aphendule no bhodla umlilo lo lenyanga yakhe. No hayi umuntu omdala yazi ngikubuza kanje umuntu omdala ngithi la ngibhalelwe wena. So ngiyenzela ukuthi ama viewers wethu eJozi Bioscope kwathina si understand ukuthi yini leyo sibhalele yona. In the meantime angithi salinde uMr Jones.
ningisize ukuthi indoda yami ayisalali nami endlini sashada ubaba uZuma ayisangithinti ayisangibheki nawo nje umuzi usixakile Yebo. ayisafuni litho mangimtshela ukuthi asibuyele kule nyanga yakhe ubhodla umlilo akafuni. So umuntu omdala yena ufuna sikuncede ngani ngoba sesifikile la siJozi Bioscope njengamanje. Bengicela nje kakhulu ukuthi ubaba mayefika nisincede siyeni kule nyanga yamthwalisa imkhuphe lento. Hey sekunzima endlini kunzima ngempela. Hayi no, hayi sizokwenza konke kusemandleni wena ma ukuthi as long as ubaba engafika sive kabanzi from yena. No, ithanda kuba difficult guys kodwa into esoyenza manje ngoba sisalinda uMr Jones ukuthi eze noBaba Zuma ezosichazela yena kabanzi ukuthi kuze ethwale bekathwala ngoba bekutheni before nithwale bekangumuntu onjani uBaba Zuma bekumuntu osokolayo mhlambe romantic o sweet nje just ubesebenza nje umsebenzi bekasebenza kodwa sathuthuka nje esikhaleni nje. Ukahle kahle ube nomsebenzi owusebenzayo before it's just that wafila ngathi lo msebenzi awumnikazi imali enough. Angithi kunjalo phela le zinto zabo lezilwane zabo. No, bantu abadala yona angijudge umuntu omdala but ayikho right nani ba viewers lapha ekhaya mayingabe uThixo ukunikezile opportunity ukuthi at least kusakhona lokho kuncinci ukuthi ubeke isonke etafuleni. Ngiyacela guys ukuthi at least mbulele uThixo and stick to what uThixo kunikeze kona because one day uzokukhuphula lokho and nawe on your own angithi ukunikezile uThixo start wakunikeza onguye ubaba yeah Mr Jones nangisekazi Makamera wani. Ngiyaxolisa umuntu omdala angithi lokho engifuna ukuthi umama ekuchazele ukuthi why sila siJozi Bioscope thina singabantu abasebenza ngamakhamera umuntu omdala so sibizwe ngumama la mama Nje mama ungilandela amakamera kwa. Sangibhalele kule show yaka Jozi Bioscope ukuthi sincede siye kule nyanga le esithwelisile uhambe uyokhipha uhawu lobhodla umlilo baba sifuna ukubhodla umlilo wani manje kunzima baba kasalali nami endlini ubaba nesenkonzeni hayi usungazokhipha impilo zami la emakamera umakamera pho ungishiye endlini baba Besingeke le ndaba lesikhuluma besingeke sikhulume le ndaba mina no besingeke sikhulume le ndaba umuntu omdala ngibona ke mina ngithi ngicela usizo usungifakela amakamera ngibamba ndoda yebo yehlisa umoya umuntu omdala yehlisa umuntu omdala usungaze ungikhipha amakamera baba okay baba mama ngicela usondele ungabaleki so protector thina into engakwenzeli okay baba Zuma ngikhiphe lesilwane into engakwenzeli angisatisfy baba uvela ungishiye lo muzi omkhulu ungakhele nje umuzi omkhulu ungangenzi baba Zuma siyaxolisa siyaxolisa sokhipha la kumakamera manje siyaxolisa baba siyaxolisa okay siyaxolisa baba ukuthi manje umshado wethu baba ngilungisa umshado asambeni sekulenyanga ikhiphe into ongayitholi kahle kahle wena baba unginiki baba awunginiki baba ngempela baba usunaka lesi silwane sakhe inyoka yakho amakamera bonke labafana labo ngizona amakamera la yebo yeah baba Zuma siyokhipha lesi silwane ngicela ningincede baba Zuma ngoba bese ngishilo baba hayi kunjalo okay umuntu omdala ngiya understand baba uyabona into ezenza baba Zuma baba Zuma ngiyacela ngicela usimamele baba uzoya kanjani liyanyanga lenkosi yami ngiyathi mama manje wayikhipha la kumakamera le yebo uthi mama le inkinga ngishaya indiva baba ngenze mama ngicela njani usondele ungangibaleki ngenze njani baba okay baba Zuma ngenze njani baba baba Zuma ngisiza okay wena ngicela lokuyini kodwa sihlale phansi lento esikhuluma baba Zuma ngicela ungangibaleki baba Zuma ngiyacela umuntu omdala ngiyacela baba ngicela umamele at least ukuthi sithini ngicela ungahambi usipalele umama la ngoba esisho ukuthi ninenkinga enayo ekhaya and sekafila ngathi akusekho injabulo umuntu omdala ekhaya yabo ngoba kungasekho injabulo nje kanjalo thina size siJozi Bioscope sithi sizolungisa isituation baba ngoba uyasho ukuthi kunento wayilanda wena baba ukuthi lo bhodla umlilo akhiphe lesi silwane baba uyayibo so thina sizo mano besingehlale phansi kodwa sikhulumelene uthi kudala eqalile le ndaba kodwa umuntu omdala ngathi akafuni ukuthi ezemmamelisise no usakuyibona into ekhuluma umuntu omdala baba ngiyacela angithi uyayazi isituation yakhe uyabona yabona nje ubusuqale kanje ngifaka kumakamera ngathi kuzokwenzakala okay ngicela ke ungenzele ifavor umuntu omdala okay mama ngicela ukukhuluma yazi angazi uzokwenzakala ukukhuluma naye baba angithi manje baba isituation lesikhuluma ngayo angithi uyayazi nawe and ubhodla umlilo angithi uyamazi okay asiqale la uyamazi angithi ubhodla umlilo
Uyamaza Cha ngithi umuntu baba? wami onginikeza nje into zokuphalaza lezo ngigqume ngiphalaza. Okay ke muntu omdala Ngikhathi. bengisacela ke Manje angazi ukukhuluma bengisacela ngalo muntu. ungivumele sihambe kubhodla umlilo kunemibuzo engifuna ukumbuza yona nomfazi wakho nawe ukhona. Ubhodlo umlili la ngingayi khona. Kodwa baba angithi Hayi ngingachazela ngathi inyanga yami injabulo inginikeza yenu- nje ukuthi sengisho amakhathi- injabulo ukuthi yenu uma ngabe emthathweni baba. ngiqeda ikhanda, Asikhulume ngithathe ngenjabulo ngenze. yenu emthathweni. Anisajabulanga emthathweni. Uyazi lo muntu lo ukuthi ngimenzela yonke into lo muntu lo. Ayikho into engakwenzeki. Awumenelise ecansini and lento leni uyasho Akhohlwa indaba zokukhohlwa indaba zocansi. mara baba imali kuphela phela imali ayizikumenelisa njengomuntu wesifazane. Umuntu wesifazane uyakudinga naye ukuthi at least ebe nomuntu ongathi uyambamba bamba njengoba Yazi, echadile kodwa lento lo ukuze ngenzayo engagcini sekaphumela ngaphandle baba seyenza into errong. Uzongikhipha la kuma-camera manje. Umuntu omdala Ngiyabona into ongenzayo okay baba kodwa bengisacela manje. baba Yabona lo bhisi ungikhipha la kuma-camera manje. bengisacela sambe ke baba. Angilapho mina, hayi. Baba ngiyakucela Womfowethu, walo bhisi ungilandela. Baba, Walo bhisi ngiyacela. ungilandela wendoda. mama Uyambona baba ukuthi wenze njani? Uyabona ukuthi mina ngifuna ukuthi nisize ngcono sihambeni sekule nyanga. no mama wena angithi uyakwazi la kule Yebo nyanga. ngiyazi bambiza ubhodla umlilo. No ngicela sihambe siyomncenga umuntu omdala ukuthi just senzele wena simncenge ukuthi sine situation ekanje wena umfazi wakhe lo muntu and ufuna senzeke kube kanje njengamanje. Hayi ngiyabonga baba. Angithi uyakwazi la hlala ngakhona. Ngiyazi baba. Okay hayi no uzosithatha ke usikhombise Ngoba ikukude nyana. kukude nyana. No hayi songena la emotweni mama sithi kufika khona Mr Jones let's drive to the Sangoma's place. Yeah. Okay sure. Guys so sizohamba manje ngoba siyasuka manje guys siya kwaSangoma la kuhlala khona ubhodla umlilo wathi lo wabo baba sithi ukukhulumisana naye sinomama simchazele ukuthi umama ubhekane nesituation ekanje. If it's possible engakwazi na ukuthi eyikhuphe lento le. Ngiyangithanda bafethu ngicela ukuthi ke nisilandele siyofika lapho kumfethu Mr Jones. No I think ngizama ukukuvulela mama. Mr Jones can you So guys sifikile ke kamkhulu bafethu sizokhulumisana naye hopefully somfumana ngaphakathi sithi ukuxoxisana naye sibone ukuthi kwenza ngibona izinto la usebenzela la Hayi usebenzela la. singanokha la namuhla ne Uhlolela ngani? uhlolela ngala bese ngisho singadluli endlini mama uthola ukuthi mhlawumbe ku main house ngoba sikhuluma kumanje Okay. ngiyakucela umuntu omdala gogo siqale simcheck ukuthi mhlawumbe ula endlini yabo gogo mkhulu ubhodla umlilo gogo ngathi akunamuntu ithi simjonge la ngasendumbeni ke ngathi kunomuntu ekhuluma sanibona mkhulu kunjani Mazuma namakhamera la igcekeni aningikhweshela kancane ngichelela uxolo umuntu omdala amakhamera wangeni la kwami ngiyaxolisa ngabo bani umuntu omdala ngiyaxolisa ukuthi ngize Mazuma ngiyaxolisa kunani la ekhaya amakhamera yebo umuntu omdala ngiyaxolisa ukuthi ngiyabona izinyanga sesihlale sivele emakhamereni ngicathi ukuthi iyayenzwa lento la igcekeni umuntu omdala bengicela nje simele ngapha umuntu omdala sengihlonipha umnyango wakho ukuthi singami phambi kwemnyango wabantu bika abadala kubani khona ukuthi niyeza nje ngabo bani siyaxolisa mkhulu yiko ngixolisa ukuthi sivele safika singabikanga mkhulu ukuthi bekuphuthuma size nomamzuma lana unenkinga baba ngicela ke sihloniphe umnyango wakho sizoyimela nje ngapha mkhulu ngiyakucela umuntu omdala sengihlonipha nje ukuthi singame emnyango wakho umuntu omdala Mazuma Yebo. yini ekuletha la igcekeni mkhulu ngiyakucela ukuthi usisize lapha endlini uyijabula isekho uzothatha lento. sondela mama ngicela usondele hey mkhulu okay mkhulu ngicela sime ngapha umama ezokuchazela ukuthi why sizele or mama ngicela sime ngapha ekoneni ngoba ngiyabona ngicela sihlale phansi mkhulu indihlozi lami okay ngicela sihlale phansi ke mkhulu ngoba ngibona izitulo lapha ngicela nje malani sihlale kanye ngizongilinda khona lapha ezitulweni ngiyabuya okay asihambe siyomlinda lapha mkhulu angazi usathatha ini no sizokwenza konke okusemandleni wena umuntu omdala ngicela uhlale khona la ma plus ihleli ziyashisa ne umuntu omdala angazi ukuthi ngakufakela lento leni izoba right mangayifaka phezulu la uhlale ngaphezulu kwayo just ukuthi sengenzela ukuthi ungashi ngoba le zitulo guys niyabona nani kudala ihleli lana ngaphandle zizodwa angazi umkhulu mhlawumbe uzobuya ezosijoyina ngoba ethe uzosijoyina so samele yena guys Yazi kunzima. mama ngiyakucela ukuthi makabuye umkhulu ngoba ngiyabona ukuthi ngathi umuntu onomoya ophezulu ngicela ma ukuthi uyithobe
siyicele ngenhlonipho lento cause angithi lento akazange wanithuma akanithumanga umkhulu ukuthi ezoyilanda ubaba uZuma lento la kwakhe. Phela lokuba Ngicela ukuthi ungimamele umuntu omdala angithi usi-invite akanithumanga uZuma ukuthi nizolanda lento la ekhaya. Nizizele nina nazoyilanda ngokwenu. Njengamanje sokumele simcele thina hayi ukuthi siyamforce ukuthi yikhuphe lento le. kodwa phela uyena uyifakile lento. Kodwa Uye phela uyifakile manje akusekho manje. akazange wanisukela umuntu omdala wathi nizothatha le. Siyacela baba ukuthi nje ayikhiphe lento ayifake kubaba. Uyangiva ngithini umuntu omdala? Ngithi uzehlisa uyithobe because lenyanga once wakwatha umkhulu ubhodla umlilo wasithuka wasenzani wathi akayifuni leyo nto sophuma sihambe. Kodwa ke ukuzithoba kwakho ubonisa ukuthi uyayisola ngoba kanithumanga. Umkhulu Ngifuna la igcekeni namhlanje. Nganisiza ngani? Mkhulu bengisacela if kuyakhonakala umkhulu ehlale nje. Hlalisa mina phansi kodwa nize la igcekeni. Nina hlalani phansi nisho isikhalazo nize ngaso ukuthi nifunani kahle kahle la igcekeni. Mkhulu ngiyakucela mkhulu asizukuba bade kakhulu. Mkhulu mama bengisacela usondele ngapha ngakumina. Mkhulu bengibalelwe umama lana umama Zuma mkhulu. Umama Zuma uthi unenkinga mkhulu abanayo ababhekene naye izifamily. Angifuni ukuthi ngibe mde kube ngathi mhlambe yimlo sengikutshela ngoba mina ngisithunywa mkhulu. Ngicela utshele ubaba ukuthi why sila namhlanje. Yebo mkhulu, sinenkinga lapha endlini bengicela usizo ubaba. Ubaba sisayi ekamereni, asasijabule endlini akasasithola isikhathi sami bengicela ukhiphe lesisilwane mkhulu. Usibuyisele kuwe mkhulu ayithina sesiyasihlula mkhulu. Ngamtshena ubaba Zuma ukuthi lento le once wayithatha, uyithathile. Ngamchazela yonke imigomo nemibandela. Wavuma ukuthi uzoyisebenzisa ngendlela yakho. Uzame baba. Mele uzame mkhulu, mele uzame. Lento mase soyithathile maZuma soyithathile. Akusekho ukubuyela emuva. Mina ngisemsebenzini njengoba manje nje lokungenzela namakhamera la ngimoshela isikhathi. Yebo mkhulu siyaxolisa ngoba sixolisile mkhulu kahle kahle umama. Mina ngizolithumelela ngezulu. Umuntu omdala umama. Ngishanga umuthi oyingozi. Okay mkhulu ngiyacela ngicela ukuthi angizange emlando maZuma. Wayizela la igcekeni. Yebo baba ngiya-understand. Athi uyayifuna lento le. Kodwa phela ngiyakuthatheke mkhulu ithathe phela into yakho kunzima. Mama ngithe simcele kahle umuntu omdala because manje mase uthi ngithathe angeke evume umuntu omdala ngicela sehlise umsebenzi wami. Kuba ngathi mina ngiyazi into engiyenzayo la egcekeni. Mkhulu ngenkulu ngiyasebenza mina ngisebenza ngabantu la. Mkhulu ngenkulu inhlonipho. Ngisemsebenzini la. Ngenkulu inhlonipho. Ngingadlali ngekhono lami, ngingadlali ngento enginikezwe abantu abadala. Mazuma. Mkhulu khulumisana nendoda yakho. Nganitshena ukuthi lento once wayithatha uyithathile. Mkhulu ayikho into ebuyele emuva. Mkhulu okay bade inkinga abanayo mkhulu. Ngicela igama lami phansi. Okay mkhulu ngicela phansi umsebenzi wami. Mkhulu ngisacela ukuthi ngikuchazele kahle uzo understand ukuthi kwenzakalani mkhulu. Konke lokho mina igama lakho ngoba bengishilo mkhulu ngithi ngicela unginikeze isikhathi ngikuchazele igama lami nguLavas from iJozi Bioscope mkhulu i-team i-crew le yeJozi Bioscope bonke laba abaphethe ama-cameras. Mazuma. Yebo sibizwe nguMazuma ngoba sithi unenkinga. Uthini ubaba wakwakho yena ngalento Mazuma? Ubaba walapho mkhulu uvele naye wakwata. Kodwa mkhulu sesicabangela ukuthi manje ngoba umlilo mina niyangazi kahle. Mkhulu asiphambanisela. Thina mkhulu Mazuma. Asikwazi siyavela umlando umyeni wakho ukuthaze la. Wayizela yena ngamchazisela ukuthi lento le sekunjalo. Yebo. Mkhulu ngiyazwa inkinga ayikho ukuthini mhlamba basafumana imali mkhulu or kwenzakalani. Inkinga ikhona eyi1 yikuthi umama uyakhala la mkhulu wazi wabhalela thina uthi ubaba soloke ethathe lento akasambamba endlini akasayenzi nix and manje sekafila ngathi i-attention yonke seyithathwe inyoka mkhulu. Sebenza kanjalo lesithwalo ngamtshela ukuthi uzolala naso lesithwalo. Uzolala nayo lenyoka ngamchazisela manje akusekho ukubuyela emuva manje Mazulu angeke salala nomfazi wakhe mkhulu. Azange akuchazisele wena Mazulu mawuzongena emendweni ukuthi kuzohamba kanjani. Ngiyacela manje angisajabuli mina endlini uthi umkhulu akazange wakuchazela na ukuthi kuzokwenza kanjani. Wachazela ubaba wangitshela kodwa manje ubaba wakuchazela mama na ukuthi kuzoba kanje. Into sayifuna kimi
niyangibambezela Eish. ngabe senginamanye ama-customer engiwasizayo kumanje ngabe kunabanye abantu engibahlolayo Siyaku-understanda mkhulu. Eish, asazi manje ukuthi inkinga ngifuna ukuthi ukucekela igama lami phansi hayi mkhulu. Nizoyisola Mina mkhulu ngale nto enzayo. angikusola. wena Lavas Yebo. ungahamba ugaxeleka njalo kuzo zonke izinto Mkhulu ngiyaxolisa ukuthi ugaxeleke nami intweni engeke zisakwazi ukubuyela emuva ngiyaxolisa mkhulu ukuthi nami sengiyithole ngigaxelekile ngoba ngisebenzela abantu ngisebenzela umphakathi mkhulu mangabe umuntu unenkinga usuke Ngizoba bize nenkinga. thina kuphela umama lo ngamchazisela ukuthi ngachazisela ubaba wakwakhe ukuthi angayithatha unkosikazi athatha unkosikazi kuzomela amchazisele ukuthi kuzoba nje kuzoba nje njoba sekunje awukho wrong of ngihlangene mina mkhulu Zange uyasebenza ngilande futhi. mkhulu sengithi ukusebenza kwakho kuyabonakala ngoba manje ba right elifeini vele mina banemali nginamandla nawe uyangibona nje ngumuntu onamandla ngaphiwa lesiphiwo ngisithatha kwabadala ningafuni ukucekela phansi igama lami nesithunzi sami emphakathini Yebo. baningi abantu ekusamele ngibasizile lapha ngiyabona mkhulu kodwa sixolise mkhulu ukuthi sithathe ixesha lakho besicela mkhulu mayingabe kuyenzeka Konisiza akusakwazi ukuthi kubuyele mina, emuva lo mama lo ayohlala phansi nendoda yakhe babone ukuthi benza kanjani mara yona ngeke isabuyele emuva ngizonihlawulisa kumanje nje nizohlawula lento eniyenzela emagcekeni ukuthi bafike namakhamera siyaxolisa isilwana mkhulu. sibuyele Sizo- emuva segazini mazoma thathile ayikhona khalobuyela muva ngoba mina injabulo mkhulu siyakucela mkhulu sekusho ukuthi wakuchazisela zange akuchazisele mazuma umyeni wakho mkhulu besingabhatala kodwa naba yiphi iprice nini into engizoyibhadala nje la ekhaya inhlawulo ukuthi nicekele phansi igama lami kwasakuthi nize namakhamera la igcekeni Siyaxolisa, akutheni mkhulu. makhamera aza amakhamera nakunomshado Siyaxolisa. nakhona kumele kuzocelwa siyaxolisa mkhulu. kumanje idlozi lami mkhulu besicela Kwate ushuthi kabi idlozi lami lento ngeke sayibuyisele emuva mkhulu angisafuni kwala igcekeni wala makhamera wenu mkhulu. ngizobhadala inhlawulo Mkhulu. ayiphuma hey Mr Ayikhuphe. Jones mkhulu okay, nizobhadala inhlawulo mkhulu, phumani siyacela la bandla. phumani nala makhamera wenu Yes, ayikhuphe okay mkhulu nizoyibhadala inhlawulo mkhulu Phumani. siyacela uma ungatshintshi umqondo phumani wena Lavas Yes, labana yes. angisanifuni la emagcekeni mama woza la kumina angisanifuni la emagcekeni Mkhulu, nizobhadala okay, mkhulu, inhlawulo. siyaxolisa. wena mazuma mkhulu siyaxolisa ukhulume siyacela. nomyeni wakho angisanifuni la emagcekeni wena Lavas ayikhuphe sukani wala igcekeni sukani mama okay siyahamba siyahamba kodwa sekwenze njani Okay, kodwa ma- ubaba uzuma kodwa Mama, kodwa wasangifaka ubaba kodwa yini, ma? enkingeni Uxolo, sekwenze ma. njani ke manje uxolo ma Mr Jones can you please put Mama Zuma into the car put your back mama siyaxolisa yikho into esingoyenza nathi ma Mr Jones can you please put her inside the car yes yo guys mina I don't know what to say bantu abadala I really don't know what to say guys ngiyacela mangabe ayikho into edlula uThixo guys that's what I always say because mina akekho omunye umuntu engikholelwa kuye umuntu ongivusa ekseni umuntu engilalisa ngiphilile nomuntu ongenza ngihambe nginento engilala ngidlile uThixo why wena uzohamba uyothatha isilwane uthi wena uzophila kahle lezi zinto wethu ungaya kuphi uye kuphi zonke lezi zinto ziza nemigomo nemibandela there is terms and condition on these things zokuthwala of which angazi ukuthi ama-terms wakhona asuke eyini mangabe umuntu ukuthwalisile but kuhleli kunama-terms and condition and akusingama-terms and condition amahle ma abantu sebexakekile sebebiza thina siyiJozi Bioscope ukuthi sobanceda guys we tried all we can do nani yayibona le situation ekanje bazizela abantu bakwaZuma azange yathi ubaba lana ubaba ubhodla umlilo ebabize ethi wozani nizothwala bazizele bona bathi bacela ukuzothatha lento engenabungozi la kwababa wabanikeza ubaba manje bese kumele sizoncenga just ukuthi ebuyele emuva and isikhona ezinye izinto ezingabuyele emuva guys mawufila ngathi unenkinga umhlaba sokumela emagxeni bafethu sikhona siyiJozi Bioscope make sure ukuthi uyasibhalela lapho jozibioscope.co.za mfethu so make sure ukuthi siyakunceda or usifollow inkundla zethu zokuxhumana sikhona ku Facebook sikhona ku TikTok all across social media bafethu we are Jozi Bioscope so make sure ukuthi thina sizokunceda mfethu ungayitholi usenkingeni kanje njengababa uZuma but angazi guys sesizothandaza nje ukuthi at least kube nokuthula ekhaya ngoba ayikho into esizoyenza manje bafethu siyazi ukuthi sonithanda ningalibali ukuthi nisubscribe nisifollowishe siyanithanda bafethu thohlo